Uyakhulekelwa, kuyakhulekwa kuyanxuswa ngawe nokuphila kwakho. Abakhona emhlabeni abaphilayo njengamanje uyanxuselwa nayilabo asebefile abasesihogweni, uyanxuselwa yilabo abasezulwini na inkosi yethu uNommeli wethu uJesu. Uyabona uNkulunkulu washo ukuthi ngeke aze awehlulela umhlaba abhubhise kuseleko kukhona abantu bakhe abakholwayo uyena, njengalokho kwenzeka endaweni yeGomoro neSodoma okushiswa kwalo, kepha ngokuba khona kwakhe uLothe iGomoro kwatholakala ukuthi makusindiswe yena, lashiswa ngokusweleka kwabantu abanjani, abakhulekayo, abangcwele, abathanda uNkulunkulu. Uyakhulekelwa mntakababa, umhlaba lona umile ngendaba ukuthi siyakhuleka, awubhujiswa uNkulunkulu ngoba siyakhuleka labo ababi, labo abagcwele okubi ezinhliziyweni zabo, abasebenzi bakaSathane abenza okubi, bahlezi lapha emhlabeni bengehlelwa intukuthelo kaNkulunkulu. Kungesimanga sabantu bakaNkulunkulu abakhulekayo, abanxusayo, benxusela wena abazwayo uNkulunkulu athi enze umusa ngenxa yabo, ahlehlise amaxesha akhe, ikhathi zakho uNkulunkulu. Ngiyanibingelela abangcwele, ngiyanibingelela bonke bathandekayo, nine senisindisiwe naningakasindiswa, enizosindiswa inkosi yethu Jesu. Siyafunda lapha ngalolu daba, sifunda incwadi yokuqala kaTimotheyu wesibili, sibheka uverse 1. Ngakho ke kuqala kukho konke ngiyala ukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwe abantu bonke 2, amakhosi nabo bonke abakhulu, ukuze sihlale kahle nangokuthula ngokumesaba uNkulunkulu nangesizotha esipheleleyo. La izwi likaNkulunkulu leli elisilandisayo ngokukhuleka kwabangcwele abasemhlabeni, bekhulekela abantu bonke. Nawe uyakhulekelwa kulowo mikhuleko ukuba ufikelele ekulazini iqiniso likaNkulunkulu, usindiswe uNkulunkulu ekufeni nasekulahlekeni nasekuthini, ubulawe omubi ohlelo lakhe kukubulala, umsebenzi wakhe kukuntshontsha, bulale isela. Siyakhuleka ngawe mntakababa ukuba izinto zikuhambele kahle, ukuba ungafi ufe ukufa okuzoba ukufa okuyise sihogweni. Siyakhulekela amabandla wonke akhona akholwa uNkulunkulu, aqinisile kuNkulunkulu, enza umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu awufuna ngayo, ngecebo likaNkulunkulu, ehamba ngokwemfihlo kaNkulunkulu ekemhlabeni ayembulele bona abangcwele. Njengalapha silandiswa ngokunxusa nokucela nokubonga, sikwenzela abantu bonke abakhulu abamazi uNkulunkulu nabangamazi njenganawe kanje. Siyakhulekela mntakababa, lokho kumele ukwazi. Indaba enkulu lana, uyakhulekelwa na abafowenu nodadewenu, abantu abazana nawe, abantu bendlu yakho, ngisho mina abakezulwini, ngisho mina abagesihogweni. Lalela ke sizwe lana ngokuka Luka 16 sibheka u27, sase sithi njalo, ngiyakucela baba ukuba umthumele endlini kababa. 28, ngokuba nginabafowethu abayisihlanu, ukuze afakaze kubo, bangezi nabo kule ndawo yobuhlungu. Lapha ke umuntu wayecela, lapha silandiswa ngaye uJesu, umuntu wayecelela abantu bakibo, abafowabo abahlanu, ukuba uLazaro asuke ezulwini ayobafakazela. Lapha umecela lona wayesebuhlungwini esha lapha esihogweni, ecelela abantu bendlu yakhe ngokuba ethola ukuthi yena kanalo usizo, ngeke aze asizakale uma ecela usizo, futhi akanakiwe uNkulunkulu. uNkulunkulu akawuphendula umkhuleko wakhe. Uma esephendula uAbraham owayekhuluma naye uthi, uAbraham, ngeke ngikwazi ukuza kuwe ngokuba kwakhiwe phakathi kwami nawe udongo olukhulu engeke liwelwe muntu. Abalapho abakwazi ukuza ngapha, nabangalana abakwazi ukuza ngalapho. Wayesethi ke manje uma emphendula kule ndawo wathi uAbraham, banabo abaprofeti baNkulunkulu noMoses abake emhlabeni. Lona uma seqhubeka uyasho ukuthi ngeke bamuzwe uMoses, ngeke babazwe abaprofeti. Thumela umuntu ozosuka kule ndawo esikuyo
uthi kuyafana ngeke baze bezwe noma kuthumela umuntu osuka lapho. Ngilalela ke uma kukhulunywa ngoMoses lapha kukhuluma ngoJesu ngoba uMoses ushilo wathi uNkulunkulu uyothumela ofana nami mina Moses umprofeti oyofika lapho akhulumizwi ongamlaleli usehlulelwe kusho ubani kusho Moses uJesu lokukhulunywa ngaye abaprofeti abantu abakholwa uJesu abakhuluma iqiniso laNkulunkulu yibo labo okukhulunywa ngawo ukuthi banabo ngawo ke kumele balalele bona bezwe umthetho kaMoses bezwe kwashiwo Moses bezwe kushiwo uJesu bezwe kushiwo abaprofeti baNkulunkulu abashumela izwi laNkulunkulu njenganami ngishumayela kuwena njenganami ngikhuluma kuwena amazwi kaNkulunkulu. So ukukhulunywa ngabantu abanjalo lapha uma kukhulunywa kanjena uyanxusela banxusana ngawe ukuthi ungayi kuleya ndawo abakuyo ngoba sebeyakholwa bona sebebonile ukuthi zonke lezi zinto okulotshiwe ngazo nesikhulume ngazo ekuthiwa zikhona esihogweni nokuthi isihogo sikhona sebesibonile sebekusona basadinga ukukholwa isona sebezwa konke nesingabatshelanga bayakubona bayakuzwa ngoba kwenziwa kubona. Uyabona umuntu umeshona mntaka baba umeshona umuntu kusala umzimba umphefumulo wakhe uyahamba imicabango yakhe iyahamba imizwa yakhe uhamba nayo ngithi kuwe ume ebe nothando uhamba nothando lwakho uma ebe nenzondo uhamba nenzondo yakhe uma yonke into ebenayo umuntu wakhona ekuyinto engekho semzimbeni ke emoyeni wakhe umuntu yileyo nto ahamba nayo. Ngikutshela ukuthi ke uma umuntu esefile ubuhlungu uyabuzwa ingcamango yakhona ukucabanga uyacabanga lowo muntu lowo uyezwa ubuhlungu uyakwazi ukukhuluma lowo muntu lowo ngokuba uma efika esihogweni uyaboshwa izingelosi zikaSathane amadimoni aboshwe ngamachain afakwe entolongweni ejele ashawe enziwe yonke indlela yokuhlukumeza. Simzwile uJesu mayekhuluma ngesisebenzi esibi lowo muntu wayenikelwe ithalente elilodwa kwathi wasebenze sibi makanikelwe lowo ayisiwe kulabo abahlukumezayo awuvalelwa aze ashawe ahlukunyezwe isikoloto sakhe abe usibhatele sonke lowo muntu lowo. Kusho kona ukuthi uJesu bekhuluma ngamadimoni kaSathane nesihogo. Lapho ke uma umuntu sefile uzwa ubuhlungu obungeke befaniswe nobuhlungu obukhona lapha emhlabeni ngokuba usuke ehlukunyezwa amadimoni engasafeinti ngokuba uma lapha emhlabeni uma bekushaya bekwenza into ebuhlungu uye ufeinti umuntu ufe nokufa udlule ekuzweni obuhlungu lapha emzimbeni. Kepha uma sowufile uke esihogweni akusekho ukufa yonke into eyenziwayo awufi uzwa nje kuphela obuhlungu kuphela empilweni yakho yonke yalaphana esihogweni. Ngakho kumele usesaba kumele ungabi omunye ozophelela esihogweni ulalela izwi laNkulunkulu wenza ukusho kaNkulunkulu uphenduke ezindleleni zakho zobubi. Yabona ke nabakezulwini bayasikhulekela lapha siyezwa uma sibheka kwincwadi kaTimotheyu yesibili sibheka uverse 5 elishoyo ukuthi munye uNkulunkulu munye nomlamleli phakathi kwabantu kanye noNkulunkulu umuntu Jesu Kristu. Lapha ke siyalandisa ukuthi uyena osimelayo ezulwini uyena onxusayo ngathi elithi umpriest omkhulu ohlobo likaMelkizedeki ongena kwingcwele yengcwele ezulwini ngegazi lakhe asithethele lamacala ethu asimele ukuba singahlulelwa acela ukuthi sandisele isikhathi sokuphenduka lapha emhlabeni ngoba akafuni ukuba siye endaweni yobuhlungu ufuna ukuba siye ezulwini. Asizwe ke lapha uma sibheka kwincwadi yesambulo verse isambulo u6 sibheka uverse 11 base benikwa kwaba yilowo nalowo ingubo ende emhlophe kwashiwo kubo ukuba baphumule isikhashana baze baphelele abayizinceku kanye nabo nabazalwane babo ababeza kubulawa njengabo. Lapha abasezulwini lapha bekhala kuNkulunkulu beshongela izwi elikhulu ukuba kuyoze kube nini ukuba babuyisele kulaba abakhile emhlabeni ababenza okubi. Kusho kona ke lapha siyezwa ukuthi kwaba bayaphendula lapha kuleli verse eliunumber 11 bayaphendula kusho ukuthi ezulwini kuyakhulunywa ngabantu abasemhlabeni bayanxusela abantu abakemhlabeni abakezulwini bayacela nokuphindiselwa ngabantu abakemhlabeni. Lapha ke sokuyakhuluma ukhuluma inkosi sibaphindwe ngoba khuluma ngenkosi engcwele wena nkosi engcwele basho uJesu ke mabesho inkosi engcwele usiyabaphendula siyabanika nezingubo ezimhlophe. Siyezwa futhi nokuthi abakezulwini bayaphumula ngoba lapha kuthiwa abaphumula isikhashana.
kepha kusho khona ukuthi abakesihogweni abaphumuli ngoba lapha siyazi ukuthi bayakhala, bayanxusa, bayakhala, bayahlukumezeka bezubuhlungu, abanako ukuphumula. Ngakho-ke ufanelekile ukuthi uye endaweni yokuphumula, ungayi endaweni yokuhlukumezeka. Uma usemhlabeni ulizwi izwi laNkulunkulu, phenduka ngokuba usenesikhathi. Bona abasenaso isikhathi sokuphendula, nanoma sebelibonile iqiniso laNkulunkulu, nanoma sebebona ukuthi lezi zinto besibatsheleko zona ziyiqiniso, kodwa kubona abasakwazi ukuphenduka. uNkulunkulu akasabalaleli nokubalalela, akasaxoxi nokuxoxa nje nabo. Kepha abalapha emhlabeni uNkulunkulu sabalalela mabekhuleka becela, basenalo nethuba lokuphenduka ezindleleni benze okuhle. Uma betshela belalela abaprofeti, belalela abashumayeli, belalela uJesu oMoses ngokusho kwesibhalo lapha. ngoMoses wayekhulumile ukuthi uyolethwa ufana naye. uJesu ke ungaphezulu kaMoses, ungaphezulu kwabaprofeti bonke. Uye lokhulunywa ngaye lapha. Uyayithola ke le ndaba ukuthi kumele kupheleliswe abayizinceku kanye nabo nabazalwane babo ababezabulawa njenganabo. Kukhulunywa ngabantu abake emhlabeni lapha ukuba kumele bawuphumelele ukufika ezulwini, bayofika kuNkulunkulu, bayofika kuJesu, nabo bambathiswe ezimhlophe. Kube sokuyabuyiselwa ke lokho kumele kubuyiselwe kulabo ababenze kabi, abangaphendukanga, abangafunanga ukuphendula, abangafunanga ukubamela izwi likaNkulunkulu besesela emhlabeni. Mntaka baba, le ndaba iyindaba ejulile, indaba okumele uyithathele ibuku, uyibheke ngamanye amehlo, uyibuke kahle le ndaba engikhuluma ngayo lapha, ukuze usindise ukuphila kwakho. Ngokuba kunokuphila okungunaphakade, futhi kunokufa okwanaphakade, ukufa kwesibili, lapho uNkulunkulu labo abakesihogweni ezobe sebahlulela, ebaqeda impela ke manje befuka ukufa kwesibili. Ngokuba siyeza ukuthi uNkulunkulu woza ndodana yami, uthi khuluma noJesu ukuthi woza uhlale kanye nami esihlalweni la ngihlezi khona, ngize ngithi zonke izitha zakho ngizenze sibe yisenabelo seyinyawo zakho. Asho uPaul ke athi ke okugqibela, okuyoba ukugqibela kuyoba ukufa, ngoba nokufa kuyowehlulelwa, kufakwe phansi kweinyawo zikaJesu, kungasabi namandla, kungabikho umuntu okuzombulala, ngoba nako kuzowehlulela ukufa. Njenganamanje ke mntaka baba, ukufa kuseseyinkinga, ngoba ukufa useselapha emhlabeni akukehlulele ukufa, kusenza umsebenzi wawo nangu ukufa. Kufanele ukuthi ukuthola ukufa, ukuthole ulungele uNkulunkulu, ulungele umsebenzi kaNkulunkulu, kukuyise ekuphumuleni, kungakuyisi ukufa endaweni yokufa, ukuyise wakho endaweni yokuhlukunyezwa. Mntaka baba, ngiyakucela yenza isinqumo njengamanje, uphenduke ezindleleni ezirongo, ngokuba siyakucelela thina abakholwe uNkulunkulu nabashumayela kuwena ukuba uphenduke ufikelele kulazini iqiniso, ulamukele iqiniso esikhuluma lona elikaJesu, ukholwe enhlizweni yakho. Uma ukholwe enhlizweni yakho kuba ukukholwa lokho, uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, umsindisi wethu ovuswe uNkulunkulu kwabafileyo, indodana kaNkulunkulu, lokho uma ukusho ngomlomo phambi kwabantu, kuba ukuthi usindiswe lokho, usindiswa ngako lokho. Uma usubhaptiswa ke usungena ekufeni kanye nenkosi uJesu, usuphila kuJesu, uJesu usephila kuwena. Ngoba uma uvuma ukubhaptiswa, uvuma ukufa nokuvuka kanye naye uKristu, ukuba ube lapha ekhona uKristu, uthole konke okwabelwe uNkulunkulu, wakwabela uJesu Kristu, udlilifa kanye naye uJesu Kristu oyindodana kaNkulunkulu. Mntaka baba, lezi ndaba zimnandi mina engizikhuluma kuwe, engizaziyo nesengizizwile ezumbuso kaNkulunkulu, engifisa ukuthi nawe ungene embusweni kaNkulunkulu. Ngakho-ke uma ungakaze usindiswe, ungakazi umazi uJesu, ungakazi uzinikele kuJesu, isikhathi lesi ngiyakunika leli thuba. Awumamukele uJesu, umthatha abe inkosi nomsindisi wakho, ukuze usinde ekufeni. Okwesibili, ukufa kwanaphakade, ukuya esihogweni, ungayi lapho. Mntaka baba, uJesu uzoba nawe ngokuba uMommeli wethu. Ngiyakubusisa mina usathatha leso sinqumo enhlizweni yakho, usezawusho ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Akube kuhle phezu kwakho nabendlu yakho manje kuze kube phakade, uJesu enathi, nomusa kaNkulunkulu unathi manje kuze kube phakade. Amen.